Endlebe ngize nendaba. Allegedly hayi ziyakhala. Thiwa manje bazoba neJanuary 8 statement. So njengoba bezoba neJanuary 8 statement, bazama ukuthi uyabona, bazama indlela ukuthi basibuyise ebantwini. Yabo. Manje abantu baya reject abantu bathi hayi. Nina selokhu sani support, sani supporta 1994. Anisicingeli, nisicingelani nanodwa. But sanusiqhela lapha. Sanusiqhela lapha. Tjeni. 30 years. Kosani supporta. Nina ni busy. Nifitizisa zenu. Nivikela labacindezeli ababesicindezela. But kunithanda sendanda. Ingayinye cha. La nto banisicingeli. So sanusiqhela. Sanusiqhela lapha. Tjeni. So bafethu mina ngiyanitshela ngithi hey ma MK amahle asibangeneni eEastern Cape, asibangeneni eEastern Cape, sibabonisa ukuthi abantu baphathwa kanjani. Vele ke abanye bayazi ngesikhathi sikaNcamalala ukuthi kwakunjani. Sesingachaza nje owaphela ukuchaza kwabekho, kodwa nje abaningi hayi bayazi. So kuthiwa manje bayovunda uSG ke ukuthi uSG akahambe obasiza lapho ngoba bayamazi ukuthi ukhona la. Kodwa into engiyithanda ngoSG bazomtsheleka kaBhoqo, mase bemtsheleza kaBhoqo bese khuluma amagama alumelayo. Siyamazi uSG uyathanda ukuphoxana, akathandi ukacknowledge ukuthi sihlulekile ukwenza into right. Uyabo into akayithanda ukuphoxa. So mina bafethu ngithi hey asizilungiseleni ukuya le, ngoba laba abantu ba rejectwa manje. They are getting a rejection lapha. So let's go there, guys. I don't know what you're waiting for. Hey, sanibona. Sengeke.